uqashwa wena mphathi lo. Angimqashaka mina lo. Uyiqashe yena. Futhi ke baba uzoyiholela wena. Oh, kunjani? Alelala namphathi. Yabona into engiphethe la uzoyikhokhela. Ngiyabona lana nihleli nethezekile la. Magala ubhizi ngalohlanisa ingabe uthi wena ziqumbe phansi. Sengikhothe ukuthi magala indlela lo. Yini bese nje ngikhuluma nami. Nje nginukela kabi. Izinto eziningi nje zonginukela kabi. Ngiyaphalaza ade nje nosemuke nje futhi angimzwile ngalapha ahambe khona. Hayo. Awusho ngoba ngazi ngisikwenzakalani. Nomhlaba ufuna kube khona umuntu ozokutshaya. Awubuya nsizwa. Hey, Lion. Ube silama madoda ngibonwa yini webantu? Imali obonayo. Ungangijwayeli la bona. Yini bakithava umuncu yazi wena. Hey umuncu umuntu wesilisa. Yazi umuntu uyakwenza ngishilo lemonade wena ngendlela oyiyona. Kodwa bathi ngiya-understand. Wena umuntu omdinga nje empilweni yakho umuntu wesifazane tough, strong njengami nje. Umuntu wesifazane wena. Hayi, usuka endleleni yami. Mana la, awunandlela wena. Awushoki. Usesakho yakutshela ukuthi inkinga yakhe. Njengoba nje ephela nje emehlweni ethu. Izolo ngimfice ekhala nje idinde sikanandi. Ukuthi kwenzakala ngingane yakhe kwenzakala ngempela. Angithi nini? Makusuke kusamnandi la, nithanda nemali. Niyahamba nishonele nala nawo wonke amadoda la, nigoqe notshwala. Nisilethele no corona la. Ekugcineni kufanele kube yithini esiphiphana nalamanyaleni, angithi? Washo kuJehova umsindisi omkhulu. Konje wena phela ungcwele, uJesu uqobo lakho hamba phekwa amanzi. Eyava uqina wenkosi yami. Mangiqina phela ngithambisi ulindele. Iqiniso liyababa wena saneni, niyapeta nini. Ngiyazi futhi wena, ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu agcina wena. Nami angigcine. Ngifuna ukuqala ngawe nqa ukubona isitabane sogogo noma esiyikhehla noma uyikho kokubili. Lalela ke bhuti. Yabona nje na love mina nawe sizofa ndawonye. Siguge ndawonye. Nanawe sinje. Sanitizer nemask. Ukhahlela. Matsenolimi. Pubesi man. Awusho. Ukanyiso lo ngasaphela olimini lakho nala ekhaya. Sukeze kubani phakathi kwakho noPethe? Wasuthi akapheli imini lami. Ngabe sengihlezi ngikhuluma ngayo? Hayi bo indlela owenza ngayo manje sikusele kona ukuthi umqomo. Uma ukuthi awumqomo. Kanti ngisenaso isimilo. And ngisayizibambile. Angamnishi number yami le. Asikho isidingo sokurasha izinto. Cela uyinike isikhathi, umfundo uGayi. Futhi ukhumbule ukuthi umngani kaBhuti wakho okungenzeka yena ukuthi angakuthanda ubudlelane benu. Hayibo, umpethe akanayo isay empilweni yami. Nama ngimkhethisa tshole nobani. Kahleni nina. Awukahle. Susenza uma wami phela manje uyabona yini wena? Kodwa uBhuti wakho futhi uyena umazi kangcono. Kungakusiza ukuthi umbuze ukuze uthole ukuthi inhlokweni yapende lo ufuna ukuyiphonsa. Bese ngithe ngizomqoma mina lo mfana kanti. Akwazi phela wena Ntobe futhi ngusisokho omdala. Awugejile ke this time. Kuba kuhle manjalo. Yabo wena, lokho ungishalazela kwakho kwenzayo. Ngeke ukusiza ngalutho ngoba sengiyabona ukuthi njengamanje khona ukushaya amanzi la. Wena ukwazi ukuthi ukhuluma ngani? Nami ngizofuna amazi ophuza la kitchen. Awusho, nomfana unkangiso lo. Sinesikhathi singanani vele ngazana? Wayemile ngaze abangani bakho? Noma ngisho kanje naye. Ninesikhathi singanani nazana uba wamazi kangcono mina nawe. Anginazi ukuthi ninesikhathi singanani. And I understand why mina mile ngaze abangani bakho. Since kumngani wakho, I'm sure mazi kangcono kunami. Unganginiki leyo attitude. Soxabana. Ngifuna ungizwe kahle ke. Angifuni kube khona into enihlanganisayo noma enihlanganele. Wena vele uqande ukuthi impilo yami ngiphile kanjani? Kade manje ngase ngizama ukukutshela ufuna ukuzwa. Kukwevela sisakaze kulalela. Yini phekwe sicabanza ukulalela this time? Ngoba usunyathela la ungameke unyathele khona manje. Hey, uphume kimi wena. Uzolimala. Awusayaza man. Wemthiyani usithatha phi isibini sokungena esibayeni senye inkuni? Ngisosha njengawe mina mphathi. Ngofela empeni.
Isosha lamasimba wena leqeda ukwenzani? Ukwazi ukuhlukumeza abantu besifazane. Nakho usubhekene namadoda angangawe ndoda. Ikhathi ziyafika iphinde zedlule. Ugaxeleke. La kini kufulathele. Khuluma baba, uthi unyobala. Yenza kumele ukwenze mphathi. Angiyona impimpi mina. Angiyona impimpi mina mphathi. Shuthi uzokhuluma ngenkani ba. Hey ungazongidakelwa wena. Wena uyini wena? Wena lutho ngishonglele manje. Azosabisa umfana ngizwa kahle. Azosabisa umfana. Into engikutshelayo nake manje angizwa. Uzosebenzela mina. Uyathanda uthandi. Mphathi ngivumele ngiyibulale lentsha mina. Ntonga. Ya mama. Ngizocela ukuthi uzame ukuthi udle baba. Ukuze uzobuyisa amandla. Qhakazi. Angiboni kuzowehla lokugudla nami. Yabona izinto la ekhaya hamba ineze kahle. Ukuba kulungu kuya ngokuya kuyanyukela. Angisazi mina. Thanda ukudideka. Yabona Ntonga. Kuzobethi uzame ukushintsha indlela yokwenza. Ngabusasho umntawethu. Yabona futhi into efaka ingcindezi kakhulu la. Lokhu kufika kwalamapholisa la ekhaya. Angifuni lamapholisa. Ngoba iningi izinto azoyivundulula la. Engingafuna sazi. Yabona baba. Musu ukhuluma indaba kaMseshi Mahlobo. Yabona nje kuvela ukumeli la. Ngoba yabona manje, hayi sekushubile. Kuzomela kube khona okumele ukwenze baba. Khipha imali, akukho kunye. Ngizokudlala qhakazi. Awungitshela. Izoqhamuka imali yokukhokhela loMseshi. Yazi impilo inzima lapha manje. Ngesikhathana esincane nje izinto zingihambela kahle. Sezingishintshele manje. Mina ngibona ngathi kufanele sihambe siyohlola. Ngathi lo muntu uflathelwe idlozi. Yabona Ntonga. Kuzomela ukuthi umseshi lo kube khona esikwenzayo. Njengamanje simlandele kancane. Sibone ukuthi yini ayithola uma kusathola ukuthi kube khona simhlebela khona. Ngiyaphika-ke lapho qhakazi. Angifuni Mahlobo angena athi shiki lolu daba. Ngomme kwangena wathi shiki lolu daba uzovundulula izinto eziningi. Ngakhohle ukuthi umphathi njengoba kade ebhadle ejele yithi sambophela amanqine enyathi. Nalo mfana owafa lapha kwakumfowabo wakhe uMahlobo. Ngakukhohlwa lokho. Yabona Ntonga, cela ungikhumbuze nje lokho. Ngicela ungikhumbuze. Hayibo. Sanibona la ekhaya yaphila kodwa. Yeah. Siyakusiza. Oh, sorry guys, mina ngumngani kaThobani usane leMandeni. Wena. Mngani kaThobani wena. Yes. Bebona ngikuba kaThobani. Wena ungazi ukuthi ngithanda ukukhuluma yikho indawo yaseMandeni nginyanya. Nginyanyiswa izinto ezifana nalezi. Please. Uyazinyuke lo sugar. Mina noThobani we just friends. And beside yona nami netype yami ke nje. Yazi ukuthini? Kubo bonke abangani baThobani bafika le ekhaya. Onjengawe, sikaze sambona shona ngelodi langa. Hayibo, kahle ma idrama yani. Kusaba umngani onjani? Yazi ukuthini? Ngizovela ngisikaze ngempama mina. Ngiyakubona ukuthi ngakini awufundiswanga inhlonipho. Ayinganga, webafazi. Angeke ngishiye, angithi ningabafazi nene. Yes daddy. Awunawo ubaba wena. Hamba udedezi. Ave ngiphoxa na shem la ekhaya. Kodwa ave ngifanelana shem ne couple right. Ave ngimthanda. Awusho, uzofunani la kuThobani? Oh, ngakhohle. Udaddy uyangaphi manje? Yazi ngifuna lift ngifuna udondolo. Usale kahle ma. Khoba uThobani. Angazi noma ngizwe kahle ngimthiyane. Uthi udadewenu lo kade hamba isikhathi eside. Ubuyile. Buye futhi esegula. Hash. Ngofaka umntwana wami kulolu daba. Uzongena ke. Bangifuna ukusoconga wonke, gcine ngawe. Kuba thinte nje uzobona la. Ngokubulala ngezami izandla mina. Zikhetheleke mthiyane. Ufisa ukusebenza nami okanye Kukho konke lokho ngikhethisisa khona. Mina ngitholi nokodwa. Noma ufuna ke besiqhila sakho, njengoba ngesiqhila salabantu abangithuma ukuthi ngibulala abantu. ufisa ukuzuzana nokusebenzisana kwethu. Ngifisa ukuthi ungivikele mphathi. Lento megcina iputshukile ngoba vele izogcina ivelile. Unakekele nomndeni wami. Wakhona okwenzakalayo kumina.
Kanyiso, qaqa lento. Hayi mphathi, hayi Ngithi mphathi. qaqa lento Kanyiso man. Mphathi la nje mesiyithathela la izobuya kusasa izoluma thina. Anje soba namarahabi. Ngiyathemba ukuthi umphathi wami usejabule. Ngethemba ndoda ngoba mnandi ukusebenza nawe. Yazi angazi noma ngiyeni kuyobona usizakele. Izwa kuthiwa ukhona lapha kaMthiyane usanda kufika. Phela lo muntu wayengikhonzile. Angimele kodwa ngabe ekhipha kula bantu. Ungalokho landelana nabo. Amahle usizakele songena ngani? Usengone ngani usizakele ngoba phela mina naye besizwana kakhulu. Okusho ukuthi kumele uhambe umona pho. What if uMthiyane uzokwenza njani? Hayibo. Phela ngizobe ngingazile kuyena lo. Futhi nje into ezomsiza ukuthi aphume kimi. Futhi nje ngizomfaka amaphoyisa ke manje. Into ngabe kade wayenza leyo. Kodwa hayi imizwa yakho iyacontrol mntama. Angazi mntama kodwa akuvumi ngiphume kulolu uthando. Ngihlezi nginethemba lokuthi uzoshintsha uMthiyane wami. Yazi mina ngifisa inhliziyo yami yonke ukuthi uphume kulo mbhemu. Kodwa phela thina sothini, you need to take your own decision. Ungaphoqi umuntu. Just imagine mntama usuphumelele ngaphandle kwakhe. Phela lapho ke sobe sekithi nje ngemuntu yami yakanokusho undlule njalo ngakwakhe. Nawe 5,000. Hayibo phela mntama lapho ngizobe ngiphethe wena. Obvious. Uyabona mphathi wami. Engazi ukuthi ngithanda kangaka mina lo. Sengiyazi konke lokho ukuthi umayelana nengane kaMbetha. Hayi kunjalo mphathi. Hayi ipatshaza nepentshisi. Inkinga lomuntu mphathi. Bengazi ke nanokuthi type yami wena uyayazi. Sanike nanqwamanya kodwa noBetha. Hayi. Ngathi uzoqala ukuba inkinga lo muntu mphathi. Kwankanyiso. Ngathi awutshela kahle ngathi indaba yenkinga into engahambisani nayo. Nangihambisana nexazululo. Yekele kimi mphathi ngizozama ukuyisolve leyo ndaba. Ngoba kuhleke mfana wami uzokwenza njalo. Okunye nakho. Njengoba nje sesinomthiyane kule camp kaMagawula. Yonke into sosoyithola lethwe ngetray. Futhi ngeke sizigaxele. Akabulawa ngani uMthiyane mphathi? Bulawe. Uyazizwa kahle ukuthi uthini? Ngeke phela mphathi uthatha isitha sami usibeke eduze kwami. Umthiyane uyamazi ukuthi uyosenza umsebenzi omnandi kangakanani. Uyazi ukuthi uyothi uMagawula esathi uyaqala uyaplana ngathi. So bese sathi kudala bese siyamthatha. Iyafana lento mphathi, iyafana lento mphathi. Lo muntu wenza usisi wami punching bag yakhe. Umenza ibhola akazopracticela ukudlala. Ngiyakuzwa lokho kushoyo. Ngeke ngivumeleke leyo nto mina mphathi. Kodwa funda kusebenzisa umqondo kunenhliziyo mfana wami. Yes. Funda sonke isikhathi cabanga ukuthi ama-lesson uyawathola lapha kimi. Uyaqhiqizela ke futhi la ufake ngisho kasifonyuze lapha kimi. Hayi bengakwazi ukuthi ikhehla eligangawe eliqinile lisaba nje umkhuhlane omncane lo. Mncane. Mncane ngife manje Kanyiso. Mphathi isifonyo ngisiphethe ngizosifaka futhi. Faka ke lento. Senganisiza ngani baseshi bami? Nakho ke sesikhuluma ngentokazi. Besidinga umfowenu uNkanyisa. Ngabe kumela nani? Unembuzwana nje besifuna ukuthi simuthi fa ngayo. Kanti usenecala yini? Hayi, kahle wena Munu. Wena uyimunuza kishilo sathi phuma endabeni zabantu abadala. Nisale kahle ekhaya sisomdala sobuye sinibona. Watatazela nje mfowethu, kwenzakalazi. Ungakwenzela itiye.
Ukwehlisa ukutatazela. Ngeke sizakala. Itiye ngelenze lutho la. Ngathi ngathola noma isimehlane yabo. Ngisithi vru. Ngisishayele ekhanda. Mhlawumbe koba ngcono. Yakulunga itiye. Kwenze njani phela lezi zinsuku? Watatazela nje, uyatatazela. Mungatatazela uthule uyacabanga. Athi uzoba inkinga yodwa nawe. Uma uzogadana nami, ngakulunga. Ungasagadane mina ugadoba ngoba phela mina usisi wakho. Kodwa indoda endalanga Sizakala. Indoda endalanga. Namhlanje kumele siye clinic. Le ndlela okhohlela ngayo angithandi. Uwa nasemzimbeni unciphile, phelile. Udliwa yini? Ngiyabona. Yonke lento siyashintsha isingane. Kanti umuntu othola umthwalo la umsindawo wena. Tshela mina. Ngikuthwalise ngusisi wakho ngkhona. Sizakala. Ngizele impela umthwalo ukhona ngithwele. Kodwa ke njengendoda kumele ngibhekane nawo. Ubukela emhlweni. Zobona. Awuvumelani nawe lapho. Awuvumelani nawe. Ngikhona nje. Mina nawe singenza i-team enzima kabi. Uyazi nawe. Yakhona uqinisile Sizakala. Ngiyakwazi-ke wena. Kodwa ke ngiyakulungisa nje. Ofanele uqala ululame kahle. Ubuyele esimeni sakho. Uma ufuna ukubuyela ngempela kule mshikashika esesiyenzayo. Ngeke ukwazi usanje. Nawe uyayibona nje. Hayi, basuka phela ukhawu kahle mfethu. Ngikhona mina. Ngiright uyangibona nawe. Ngiyathemba ukwethemba kodwa uyanyamalala bo mase ukusukile. Oho, hayi. Awunyamalala. Ubungeke uzusho nje. Sidinga sikho. Sekhona abantu ekhaya. Hawu. Siyaphila ungatheni. Wena phela ushaba endlala kulezi insuku. La ngithi since phela ngakutshela ngenkinga yami uyangibalekela. Uyazi ukuthi nje nami ngiyami nje idilama engayazi ukuthi ngizoyenza kanjani. Hayi makunjalo. Phela sikhohle izinkinga. Phela imfishane yabo ufuna sikhiphe. Wakhuluma ngathi umnandi nje kephana. Hayi umphathi uthenga nje fahla ngohanda thabambala so nje imnandi. Hawu. Ade nginekike ngomphathi? Ya, khona igigenyane ebikhona so yonke into iqondile manje. Umphathi nje akasolo ukuthi mhlawumbe ngase usebenzele umagawulo phela umagawulo owambethe. Khohla ilona. Unandlalela iqembu elwinayo. Awufuna isiqaqane? Hawu kanjani kodwa yabo njengoba nesitasi kanjena bethu. Ngiyafuna. Nalothi phela izinto kulezi zinsuku zihamba ama takeaway so yapvela. Hayi, phela uphethe mina nje. Khona indawo nje engithole sami napana. Ngihlalisa amajita ambalwa lapana. Nyama, ibhiya, yonke into oyifunayo. Hayi. Ungcono ke makunjalo. Yeah. Kuthi nje lento le COVID nesicefe. Angazi ukuthi phela nini. Hayi leyo nto le ngiyiphathi le. Yabona impela le vaccine ingasebenzi. Shuthi phela thina sigaqela. Kabi. Hazini, sikhohle ngazo zonke lezi zinto. Asam. Showcase bethu. Wemahlo. Ngizwe. Uyiphoyisa impela kodwa kunento yenzayo ezokwenza ukuthi ungabi lona iphoyisa eliqotho. Ileyo ukuthi sithi uma sihamba singena emizini yabantu bese usubuka ingane zakhona kabi. Indlela ubuka ngayo usisinde kankanyisi ayinhle neze. Awu kodwa bakithi khabazela. Ungathi ngoba ngithanda abantu besifazane bese ujethi wonke umuntu uthanda abantu besifazane indaba manje. Yazi into engihlekisayo yini? Uqinisile wonke umuntu akabathandi nje ngami kodwa wena uyabathanda. Into nje eyinqaba la kwenu uyabesaba. Uyabesaba abantu besifazane. Hayibo, usho kumina. Wawushintshelani kanti? Hayibo abantu bayiqathakela kumina ayibo indaba manje. Wona kaze lokwafika la ngaze ngibona ngisho nesikete esodwa indaba. Mina awunenkinga yezwa. Alright, it's fine. I will take that as a challenge. Enkulu. Ngizokhombisa ingane epackage ngizoyipackage kanje, yabo? Ngizoba ngiphethe kanje in front of wena. Uyafisa mfethu uyafisa yabo vele ungidakazisa yabona izinto asisebenze qede nje manje ngifuna ukuya kumagawula and nginecebo yabona ke njengamanje khona icebe ngifuna isachama athi cha.
Ngiyachazela. Yahle ngamlenze. Ngiyachazela. Hayi yabona ngalesikhathi unophuthuma uya kumagawula mina engenza ngiyale sicashola sakho Sam. Yabona mfuna ukubona ukuthi vava ngimfake efridge ngimvulele kube khona nginika khona yabona. Ish. Usem umfethu. Isigebengu esipetayo. Into ehlezi ngenamali. Yazi phela ngabe kuthune imali wena. Ngabe njalo uyarent. Ngabe njalo uyarent. Phela na ungekho ngaphakathi, fanele kurent. Ukuthi ungaphandle. Ngiyayizwa lesho. Kodwa into engiyifunayo mina ngiyamazi umngane wami ngithi khona zonginika khona omncane sokusebenzisa. Yabona nje ish. Yazini igebengu nazi ingekho ngaphakathi zingaphandle, fanele zirent ekithi. Fanele zikhokhe ukuthi ikhona. You understand? Ngiyayizwa lesho kunento engivela skeptical of it. Yabona we need to collect as much evidence as we can just to make sure ukuthi uma sesibabamba sibavalele akekho umuntu ophinde ephunyuke. Angishaya ngomunye ke mfana umkhakha manje ngiphethe enye informer watch and learn. Angithi yes phethe enye inform it yangichamela. Watch and what? Watch and learn. Wasam. Watch and learn. Ngiyachazela. Watch and learn. Nazo.